Bamjabulele nje ubhuti waseVava. Babukeka nje engazuthi bayi-family e-close nje, it's cute. Bese uNhlakalo ayahamba ayobona intombi yakhe le yangempela mpela, le ekade ijabulile ukuthi uyabuya. Kuthiwa igama layo uMandisa, kodwa asiyibize ngokuthi intombi yaNhlaka, intombi yaNhlaka ngoba mese emaningi kakhulu amagama kwayimina azongidida. So ya, intombi yakhe uNhlaka nje, bahleli nje kumnandi, Sundays are for lovers. Bathi besahleli kanjalo nje kusamnandi kanjalo avedane afone akhona, angithi uyakhumbula ukuthi naye unayo inamba yaNhlaka. Afone athi hhayi. Yebo, weNhlaka, imina akhona Msimang, inamba yami leyo. Awe ma, idinweni intombi yaNhlaka yangempela, idinwe mfana, ishintshe same time idla umgabe. Bese iyabuza ukuthi hayibo yini ndaba akhona ekufonela, bese ethi hhayi kade emphathisile ngale nkathi kade efika.